Sanibona ngiyambingelela ngiyanamukela ku-National TV1 mangabe uyaqala ungena kule channel ngicela ukukutshela ukuthi wamukelekile. Kuningi ozokuthola la kusuka kuma TV shows, indaba ezenzakalayo ezweni, amakhamba asizayo ukuthi sihlale siyimqemane kanye nokunyeka okuningi. Engicela ukwenze nje ukupressa lo subscribe button, upresse ne bell leyo ukuze ungeke uphuthele. Nakho ke ngikulethela kona namuhla. Kuningi okwenziwe le nduku ebizwa ngomlomo mnandi mawukuthi umuntu osafuna umsebenzi uyafesa left and right akumele uhlukane nale nduku. Iyasiza kakhulu kuma interviews noma ungumuntu osebenza ngabantu yenza abalangazelela ukuze into ofuna ukuyisho. Ziningi indlela esetshenziswa ngayo le nduku, ungayiququda moya ku interview noma kukhona umuntu oyokhuluma naye ufuna kulalela. Ungayigqula ibe impuphu uyifake egobhozini mawenza iparish ekseni njalo half a teaspoon ufake eparishini ugovuza udle noma ke ungayidla nochepisi. Sometimes ke yenza imanga kakhulu uyihlanganise novumo omhlophe. Go-to ungakugqula ukudle nechepisi okufaka eparishini konke la ufika khona abazovuma. Ungakwazi futhi ukugqula go-to ukusokha ebhakedini lango 5 liters noma 10 liters uvuke njalo ekseni ugabhe kubanda bazozwa ngawe bonke. Le mithi itholakala kumakhemesi esintu ngamanani aphansi, kuyenzeka ibe u10 rand, kwamanye ibe u15 rand, kwamanye uyithola ngo20 rand. Sengivala nje mawukuthi usebenza ngabantu noma usafesa isebenzise le nduku ngeke usisole.